for you, Sandra Sam. Mama baby. Ngiyabonga. Wena ungenzela yonke lento? Yeah, with the help of iCampus Florist. Vele ngabaningi nje i-call athatha ngisho 24 hours bese bengilethele konke lokho kwakuhlanisa. Buka manje ujabule kanjani. Ake shine toast to us. To us. Yabona Sandra Sam, if you stick with me, I can show you the better life. Yazi, you're smart. You are loyal. And I appreciate that. Sandra Sam. Say my name. Chikele. Say my name, Sandra Sam. Chikele. Sweet water. Spinning. Wena ungowami nabaphansi sebevumile awungithi sekulojiwe ikhanda livele lidume uma ungeke duze ismail samsaziwa kuwe wesithathe my love you osebezamile baningi bethi sohlukana kodwa lento